uthi babengayithathi besandleni sobumnxele ithi ke inkosi yezulu nomhlaba kuchaza umfundisi omdala ithi thina boshembe sobe sesimisa ugange oluya phezulu senzele ukuthi abantu abangayithathanga indlela njengoba kukhona emhlabeni abangayithathanga usho ukuthi nasezulwini bakhona abangayithathanga uthi abantu siyasakha ugange olukhulu senzele ukuthi bawusuphakathi enkonzweni bengakuhluphi bevukele wena. Amen. Ngicela ungifundele ba. Sengihlala phansi. Umbuso wezulu ufana nomuntu omninindlu. Ngicela ugijime nawe ndabesetha. Ngicela ugijime nawe. Owaphuma kusasa ukubiza izisebenzi ziye esivinini sakhe. Sevumelene nezisebenzi ukuzikhokhela udanariya ngosuku wazithuma esivinini sakhe. Wabuya waphuma ngehora lesithathu wabona abanye bemi endaweni yokubuthana bengasebenzi lutho. Wathi kubo, hambani nani niye esivinini ngoninika okufaneleyo. Baya wabuya waphuma ngehora lesithupha nelesishagalolunye wenze njalo. Waphuma nangehora le-11 wafumana abanye bemi bengasebenzi lutho. Wathi kubo, nimeleni lapha usuku lonke ningasebenzi na? Bathi kuye, asitholwa umuntu. Wathi kubo, hambani nani niye esivinini niyokwamkeliswa okufaneleyo. Sekuhlwile umnini isivino wathi encekwini yakhe, biza izisebenzi uzikhokhele imali yazo, uqale ngokuphela ugcine ngabo kokuqala. Uqale ngokuphela ugcine ngabaqalile. Qhubeka. Kweza ababizwa ngehora le-11 kwaba yilo wamkeliswa udanariyo. Kweza abokuqala bathi baza kwamkeliswa kakhulu, kepha nabo bamkeliswa udanariyo ngabanye. Kepha sebamkelisiwe basola umninindlu. Bathi laba bamva bamuva basebenze ihora linye ubalinganisa nathi esithwale ubunzima nokufudumala kwemini. Waphendula wathi komunye kubo, mngani, angibone ngalutho. Awuvumelana nanga nami ngodanariyo na? Thabatha okwakho uhambe. Ngithanda ukukunika lo wamva njengawe. Verse 16. Njalo abokuphela bayakuba abokuqala. Unjalo abokuphela bayakuba ngabokuqala. Nabo uqala bayangoba ngokuphela. Unjalo abokuqala
kokugcina ngokuba baningi ababiziwe ababiziwe kodwa bayingcosana bakhethe hlala phansi ngiyathokoza angeze uyihumusha le ncwadi maNazaretha kodwa makufika izisebenzi ngeke ngibone emasebenza umuntu ongenele ithi emsebenzini ubona imali encane kunathi esifike ngesikhathi kodwa ezulwini akunjalo maNazaretha indaba yami yala maNazaretha ingcwele ngelinye ilanga kuyakwenzeke sisebenze ethemba lethu masisebenza bese siyadibikana bese kufika umuntu ekugcineni afike nje enza into ekugcineni akazenze lutho bese yasehlula thina siqale kuqala ngelinye ilanga uthi umshumayeli ukhathi insizwa ithi yafika lapha ethempelini ingenalutho yelona iNazaretha asibaphatheni kahle abantu abangenisayo njengoba nasiphatha kahle nathi siyesixakeke kodwa ngiyakhumbula omunye umama wayehlezi lapha ekhonini ngonyaka odlule mangingaphusisi nami inkosi ngicela intethelelo ngigcine isihlabelo sengisibamba ngesandla esisodwa kodwa lo mama wayehlezi lapha cishe uganele ezweni lakithi lapha kwaDladla eMsinga uthi inkosi yathi isihlabelelo asibanjwa ngesandla esisodwa wayisethi nokwenaba abantu abavumele ukwenaba abantu abadala nakhona abenabi bebheke ngaseLathini wathi umuntu la ekhaya uhlala njengomakoti njengoba umakoti ejike eganile akahlalise uyagoqa akenabi uthi nakhona umuntu owenabayo omdala kodwa inyawo zakhona akasibhekisi ngaseLathini babusha inkosi yamaNazaretha kodwa kangisho ukuthi nginabo amaNazaretha incane mina ngingana ngikwazi ukutshela kodwa inkosi yasho njalo athi idolo la ekhaya limiswa awenabi intabazo sikhuzwe ngedolo nani khona nonke amaNazaretha sikhuzwa unyazi lwezulu kodwa siyehluleka nami ngiyehluleka yeduka emsweni bakho uthi kwaseqhamuka number 3 wesonto uthi wasayidonsa lensizwa uthi wasayifaka ngaphansi kwaseqhamuka obaba ababili bathi namhlanje sibanibani siyakuthatha uyadlula emhlabeni uthi wathatha icala lensizwa
lenziswa ngesekhendi. Shemba uNkulunkulu maNazaretha, shemba uThixo impela. Uthi wasekuthetha icala lensizwa ngesekhendi phansi kwesitimela. Uthi wayisearch baba lensizwa sibalibali ngiyakuthatha. Ithi inkosi umthathelani kusho number 3 langezulu. Ithi umthathelani, ithi lo lona uthola umsebenzi lo. Wayesekhohlwa ikhaya, wayesekwakha umuzi wasekhweni lakhe. Ukhohlwa ikhaya, ithi inkosi uma kunizulu uthi ekhaya ngiyanetha, uma kushisa ilanga ekhaya mina ngiyashiselwa. Uthi indonga ziyawe ekhaya kodwa ngisela insizwa ikhohlwe ingubo yanaka ikhwelaya. Uthando oluningi maNazaretha. Oh, ngiyakuthanda no matter what, in spite of. Uthando oluningi. Uthi mase uphakamisa isandla ubaba yomncane wayisethi inkosi ngiyacela ungamthathi. Wathi ushiswa yini, uyamphikisa yini umnewethu? Uthi yebo umnewethu ngiyamphikisa. Ithi ngoba lo uma ngabe sethempelini uyanikela, uyasinikelela, uyasikhipha emajele. Uthi uma ngabe ngithatha yena la ekhaya asizukunikelelwa umuntu. Shemba nomusa maNazaretha. Kodwa uqala lapha emndenini. Le mndeni esingayinaki nama nginaki. Mange ngaphathi imali nje ngiyakhohlwa. Nabantu abanjalo abathi mabehluphekile ekhale kakhulu lapha esontweni ethi maNazaretha nginosizi mangathola imali ngingenza u1 no2 no3 no4 ethi mayisayitholile imali ayodla ipizza. Sekhohliwe ukuthi ekhaya kunomsizi, ukuthi ekhaya kunezinto ezishodayo okumele beyilungise njengomndeni. Ngoba usephethe imali, usecabanga izinto ezinkulu, usecabanga izinto angaba nazo ezizobonakala kubantu kanti ekhaya emuva konakele. Ikhaya elimphakade likhona lifihliwe ngiyabuzwa kodwa njengamanje mangimkhipha ngaphansi kwesitimela akanaye ekhweni lakhe akabuyele ekhaya ovusa umuzi yasinda lensizwa ngoshembe. Shemba uNkulunkulu maNazaretha. Intombi lapha eMayivili yake yafika ihluphekile lesifaswayo ungaphumi. Yafika ihluphekile ikhala itshela maNazaretha noma inathesa ukuthi awukuhambe uyekushembe uyocela ukuthi enesifasi wakho uphume njengazo zonke ingane. Kunezingane esilapha noma kunabafundi abalapha abathi bethola imali yochazwa nesifasi baphinde badle ngayo ekhaya ngoba kunalutho. Shemba akayikhumbule maNazaretha iJude. uNkulunkulu akayikhumbule ngoba kunezingane ongenalutho emakhaya ezithi mayithola le mali ziyofaka isaka ngayo. Nale ntombi
yayinesimo esinjalo yase-Eastern Cape ifunde eThekwini. Yathi mayifika khona yazi umnikelo ubizwa, yonke iminikelo yayisibizwa yayiphethe imali 10.5 kuphela. 30 rand. Ithi ntombi wabiza umnikelo wesikhiya saseLinda oku-20 rand. Uthi kwasekuba neminikelo eyithempeli yayi-4, ithi ngiphethe lo 30 rand kuphela. Uthi ngase udivide into 4. Uthi ngafikela nje inhliziyo ethi angudivide lo mnikelo, nginikele konke, yonke indawo nginikele ngoba ngisazi isibusiso sami ukuthi sikuphi. Kusho umuntu engalona eNazaretha. Unikela kangaka kambe wena? Kambe mina nginikela ngaka ethempelini makubiza indleko, kubiza ihholo, kubiza okuthile noma unikela okukodwa okuthandwa nguwe noma okuthandwa yimina. Ihlehlise kubani Nkosi lapha endlini yakho, izibone ngingaphandle, ngingazanga mina. Ngihlehlise ubani Nkosi ngoba uthando lokunikela nganginalo. Ngihlehlise ubani Nkosi mangabe kuye emthandazweni ngoba ngangithanda ukwenza uvuka nathi. Ngihlehlise ubani Nkosi? Ithi ntombi ithi nganikela yonke umnikelo lele u4 ngawuthatha u20 ngawusa eLinda. Uthi kunesakhiwo esasikhona, uthi nganikela naso ngafaka 5 rand khona. Uthi singafaka 5 rand, uthi yaphela iminikelo yami. Uthi ngahamba ngabuyela emuva. Uthi kwakuyisabatha. Uthi kwathi ngoMsombuluko wesibili wesithathu wesine lwesihlanu. Uthi ngolwesihlanu ngithema ngilele. Uthi kwasekuqhamuka umkhulu wakhe. Uthi uza nabantu abaningi. Wathi mzukulu, wathi siyabonga. Uthi ngale nkathi unikela ethempelini kunomnikelo ade kuthiwa isikhiye saseLinda. Uthi unikela umnikelo uShembe wasesivulele ezulwini. Ithi vuka ekuseni ngoMsombuluko uhambe elesifasi yakho izongena. Uthi kwathi ngoMsombuluko ekuseni uthi yayishifoni ethi ququ ethi ququ ethi ququ. Uthi ngase ngijabule ngathi uShembe uNkulunkulu. Unikela kangaki? Yabonga maNazaretha. uNkulunkulu wangipha uthando lokunikela nami noma kungenalutho. Engafundiswa khona kodwa la ekhaya ukuthi umuntu mangabe kunikela ethempelini uye engaphumi mayengenalutho, ehlale phansi ethi Nkosi nginikela ngenhliziyo yami ngoba iyona enginayo. Ithi ngicela ungikhumbule kanye nabanikeli. Kodwa mabesitshela abashumayeli nobhuti abadala ethempelini ethi musana ukuphuma, mina ngiyaphuma nami. Ithi isibusiso uyasithola ngokwenze njalo. Ithi unikela ngenhliziyo yakho. Ethi umshumayeli uShembe abakhumbula abanikeli. Nawe uyalotshwa kubantu abanikeli. Yabonga maNazaretha. Inkonzo yona kodwa cela ukunikeza usibila ngoba seku2 kodwa wena amanzi awaphelile maNazaretha. Amanzi awaphelile. Sihlushwa ukuthi ke sekwasebenza isikhathi. Ngicela ngikhulume khona kabi nginyathela maNazaretha ngithethelele. Amen. Shembe maNazaretha ngisaguqile ngicela ukukhumbula umuzi wakithi madala weNkosi. Mhlambe nalokho uNkulunkulu bengiguqisele khona. Cela ukukhumbula umuzi wakithi uyafa maNazaretha. Sithi siyazama nabafowethu kodwa kwale. Sazi leli thonga elibi liqhamukayo. Makuyizithi uNkulunkulu ngicela ichithe ngokuguqa kwami ngisoni phambi kwenu maNazaretha. Manithandaza nisithandaza senathi kuleyo muzi kaBaba. Konakele kakhulu sithi siyazama maNazaretha kuyala. Cela uShembe asibheka sithande nathi sonke asibheka sithande. Nabantu abazohamba lapha ethempelini abangazi ukufika bedleni abaqashe khona. Nasemahostela abahlala khona. Nasemkhukhwini abahlala khona. Baphumela ngoba belethe ithemba bethi sizovuka ngoMsombuluko siyomaketha. Sicela uShembe abakhumbula abantu abanjalo abafisa ukuvusa amakhaya.
Kunamakhaya afile eManazaretha besihleka abantu bathi kanti uphi lo Shembe wenu? Shembe Nkosi sicela ungasilahli sikhonza wena. Ngoba namhlanje sibuzwa ngayo kanti uShembe wenu uNkulunkulu kanjani manje nhlupheka kanje. Nkosi sikhumbule sibheke usithande masithando uwe ungavumi ngathi Nkosi ngoba mina nje eManazaretha ngisuye noJobe uNkulunkulu waba nosiza ngisuye noJobe eManazaretha. Mhlambe leso sibindi esinjalo anginaso. Ngicela uShembe ngikhumbule angibheke angithande nabafowethu bonke laba abalapha ethempelini nodade wethu noma wethu uShembe sikhumbule eManazaretha singahlekwa yizwe sikhonza yena. Amen. Nkosi ibusise bonke bezwile. Amen. Amen.